Asibingelele umzimba kaKristu, especially the young people. This is the conference of the youth. We want to greet also the leadership of the youth and also the leadership of the local church. Sibingelele all the teams of this house ezisebenzayo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. I also greet my wife uNdlunkulu njengoba sebesethulile. Sibonga kakhulu this opportunity to be invited and be part of this great conference. We take it as an honor and a privilege that we do not deserve, and we thank God for allowing us to be here. Sibonga kakhulu ke nemthandazo enisenzele yona as you were planning for this conference over this weekend. Amen. Siyayibonga kakhulu ke inkosi nakumfundisi uMakhathini in his absentia. Siyabonga kakhulu ukuthi kube kuhle uma iyouth isahlela kwamukeleke ukuthi singaba khona ukuba sizothi share the word of God with you. Amen. Ake shayela umoya ngcwele izandla ezinkulu bathandiweyo. Praise God. I want to introduce this subject. Ngikholwa ukuthi uNkulunkulu ukubekile very strong in my heart ukuba sikhumbuzane ngendaba ye experience of the Holy Spirit baptism. Praise the Lord. Uma kuhle enkosini ke sizokhuluma ngayo till Sunday. Praise the Lord. Njengoba ebesho la umfowethu uZuko, quoting this scripture ukuthi, upon this rock I will build my church, and the gates of hate shall not prevail against it. We need to understand first of all the composition of the church of Jesus Christ. Ibandla leli esiyilona bandla lika Jesu athuzo lakha according to Matthew 16 verse number 18. It is a spiritual body of Christ, and it was born during the day of Pentecost, according to chapter 2, book of Acts, verse number 1 to 4. So, ibandla ke leli esiyilona, ibandla elivela esibelethweni sikaMoya Ingcwele. Alikho ngaphandle kaMoya Ingcwele. Kunezinto esezimenshina la as very important ezingama spiritual experiences okufana ukuthi wonke umuntu oclaima ukuthi uyilungu emzimbeni must be sure ukuthi unawo onke lama experiences. Alibonge igama lenkosi. I-experience yokuqala ebalulekile, it's a genuine salvation. Akasho sonke. Asisho sonke. Salvation is a spiritual experience. Kufana ukuthi ube sure ukuthi uJesu umamukele awujoyinanga isonto. Ngoba uma uJesu ungazange umamukele as
spiritual experience. You do not belong to the body of Christ. You don't belong to the church. Ungaba se Faith Mission, kodwa ungabi sebandleni lika Kristu. Amen. So singena ngale experience yokuqala yokuthi wonke umuntu abe ngozelwe. Kezwakala bazalwane? Abe ngonjani? Born again. Indaba ethanda ukulahleka in our time, because siphila esikhathini sama motivation. Abantu, they get motivated and they join our churches and they think sebefike khona. That is why these days you hardly identify umuntu osindisiwe nomuntu ongasindiswanga in terms of indaba ye behavior and character. But salvation is not about, it's not a lip service. It's a spiritual experience that comes with a transformation, that comes with a change. Very important. Now, let us read Book of Acts chapter number 2, verse number 37 and 38. Acts chapter 2, verse 37 and 38. The Bible says, now when they heard this, they were pricked in their heart, and said unto Peter and to the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? You must underline Lamagama, back to 37. You must underline Lamagama ati they were pricked in their heart. Elezulithi bahlabeka ezinhlizweni zabo. Bahlatshwa intshumayelo kaPeter eshumayela after Pentecost. Ithi iBhayibheli ke bahlabeka einhlizweni zabo basibethi madoda bazalwane sesiyokwenza njani. Amen. So, uma kukhulunywa ukuthi they were pricked in their hearts, is because salvation regenerate your spirit man. Siyambisana bazalwane? Siyambisana bathandekayo? It regenerate your. So umuntu mayizozalwa kabusha, uzalwa kabusha emoyeni wakhe. Amen. After hearing a gospel message, kwambulwe ububi bakho, kwambulwe izono zakho, maqeda ubona isidingo sokumukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Now that is a gate yokungena in this kingdom esikuyona. Awuyithola usuphakathi. Noma ngabe kuthiwa uzalwa i-elders yala enkonzweni, uzalwa ubaba wala enkonzweni, akwenzi lokho kube ngosindisiwe. Akwenzi kube ngosindisiwe. Noma ungazalwa ngumfundisi, njengoba ngingumfundisi nje, izingane zami asikwazi ukuthi ziyithole sezingabasindisiwe zingazange zibe nale experience. They must be pricked in their hearts by the word of God. Not in motivation. No, not motivation. Ivangeli uma lizofika emntwini kumele lambule ububi asibone izono zakhe maqede masi a need to repent. Mawungenayo lo experience yokuhlatshwa izwi likaNkulunkulu njengoba uJeremiah esho ukuthi wangiyenga Jehova ngayengeka awunamandla kunami wangehlula. Funeka abantu abasha abahlulwe izwi. Mangazange likuhlule izwi oba inkinga la ehambeni. So akukho ke ukuba uzithole ungofile esonweni ungazange uhlatshwe izwi likaNkulunkulu.
akukho kuba uyithole uyisidalwa esisha ungazange uhlatshwe yizwi kaNkulunkulu. You must ask yourself a question. Kambe ngalethwa yini la? Ngifunani la? Ungayithola usuparticipate, ingozi enkulu leyo. Ungayithola ususebenza, ungayazi le experience. Sanibonani nikhona yini? Nikhona abathandekayo? Yingozi ukuzithola umuntu omusha usuparticipate in the house of God ungenayo iexperience ye salvation. Salvation awukwazi ukusindiswa nje ngengqondo uthayime. Ngoba khona ukusindiswa ngendlela yokuthayima, ubona ukuthi uyathayima. Lento ila engqondweni yakhe. Bambili ukuthi kwenziwa kanjani, kufakazwa kanjani, kwenziwa kanjani, but akanayo experience. Webazalwane, umuntu uyahlatshwa yizwi kaNkulunkulu. Awukwazi ukusindiswa ngendlela engahambisani ne-repentance. You see, verse number 38 la uma ephendula umbuzo uPeter obuzwa ilama new convert ukuthi what must we do after? Uthi verse number 38, this is an answer from Peter. Uthi repent. Then igama la repent lisho a change of mind. Nikhona abathandekayo. Change of mind kusho ukuthi you make a U-turn. Njengomuntu obekade ebhekele, then uyajika, you take another direction. So after you have received Jesus, you have received the word of God. Nikhona abathandekayo. Now into a sign yokuthi lo muntu uhlatshiwe yizwi, it is repentance. Against repentance. Asho sonke. I understand in my case, asho sonke. Repentance is a fruit of salvation. It is. John umpapatisa abantu laphayana in the river Jordan. Kufika ke inqwaba yabantu bafuna ukuzobaphathisa uthi hey nzalwa inyoka vezani ithelo eyisho ukuthi niphendukile. Alibonke igama lenkosi. So repentance is a fruit of salvation. Umuntu ohlatshwe yizwi lambonisa ukweduka, that experience will lead you to repentance. Ngamagama, you change your mind, you make also a U-turn. It speaks of responding to what you have heard. After hearing the gospel message, wabona the need yokuthi repent, uyinikele kuJesu, and then this will bring about a change yokwenza kwakho izinto manje. You see, kunezinto oziyekayo ungakaqala ukuhlaliswa phansi ufundiswe eziyisign yokuthi lifikile ngamandla alo ivangeli kuwena. Awutholanga ifana kalo. Uyabona ivangeli malifika emntwini limyekisa izinto engakatshelwa ukuthi wrong lo. Ngoba liyakhuluma lenze njani? Nikhuluma kancane kodwa yazi. Liyakhuluma ivangeli. Iyakhuluma, lento besifikile iyakhuluma. Khuluma nawe. Ubani watshena owesifazana waseSamaria ukuthi akashimbize amanzi emthonjeni agijima atshela iSamaria ethi wozani imbona ngitshela wonke ngebe nguKristu na. Kunento eyishiyekayo. Singakakutsheni ngemfundiso yezu ukuthi this is how you must behave yourself. Kodwa ngoba awujoyinanga isonto, uthatha uJesu. uJesu is a word of God and is a living word of God. So he is alive in you. So this word is alive. So izwi maliphila kuwe liyanyakaza. Ukunyakaza kwalo kukwenza uphile iholiness. Ubungcwele kusho ukuthi the word is alive. Liyanyakaza inside of you. Awumukelanga a lifeless thing. Now usindisiwe namhlanje but awuzange ushiye lutho.
uhamba nayo yonke into, but yet you are saying you are a child of God. Kuyashiywa la bathandekayo. Sikhona na? Uyashiywa, uyashiya impela uphila impilo separated, set apart for God. Uyashiywa. Ingakho ngithi fanele ukwazi ukuphendula umbuzo ukuthi ubekwe yini la, wafika kanjani, wawuzokwenzani. Alibonga igama lenkosi. So that is an experience number 1, bathandekayo bami enkosini. We cannot afford ukushumayela ivangeli elingenawo amandla that leads someone to repentance. Asiyeke siye emakhaya, siyeke into esiyenzayo. Ivangeli lesishumayelayo lead people to repentance. They change their mind. The way they think. It comes with a second thought. Praise the Lord. That will affect your behavior, the way you do things. That is a gospel. So, repent and be baptized. That is a water baptism. That is a that is a so awukwazi ukuya emanzini amaningi ungaqalanga lapha kwe-repentance. Amanzi awamguqula umuntu. Nikhona abazalwane? You see, i-water baptism ingumfuziselo womngcwabo, funeral. Makungcwatshwa kusuke kungcwatshwa into efile. Nikhona abazalwane? Ayingcwatshwa kuze ife, ingcwatshwa ngoba ifile. So ngamagama umpapadiso wamanzi awukwenzi lutho, uyi-confirmation yokuthi you are dead. Angiphindeke, awungcwatshwa kuze ufe, ungcwatshwa ngoba ufile. And before uzongcwatshwa kufanele bekhona i-postmortem enziwayo, kukhishwa i-certificate esishoyo ukuthi this person is dead. Is dead. Kukhishwe a death certificate. Praise God. Confirmayo ukuthi yes indeed she or he is dead. Then again bese hamba ke ungcwatshwa. So ngame magama uma ngabe kungcwatshwa umuntu kusuke sekuconfirmwe izinto ezithile before ayiswe emanzini. Ngoba amanzi lawo I mean umngcwabo lo ukungcwatshwa kwakhe does not kill him. Kodwa ungcwatshwa ngoba he is dead. Awukwazi ukuya emanzini amaningi ngoba unengqondo yokuthi kukhona into azoyenza in terms of i-salvation yakho, ukusindiswa kwakho, ukuzalwa kwakho wabusha. No. Nengulube yakwazi ukuyifaka emanzini, izovuka lapho ihambise kwengulube futhi. Ngoba awuyishintshanga in-nature yengulube. Ingulube ungayithatha uyifuthe nge-hosepipe, ibe mhlophe, phuphuzela uboya bese uyinikeza ama-instructions. Uthi yabona guys, from now on, please behave yourself. Ngoba yilento esiyenzayo emabandleni ethu, trying to teach abantu abangazelwe. Sinful nature is there. So ngakathi uyi-instruct ingulube, uyitshena, uyinika ama-instructions ukuthi fanele ibehave kanjani, iyakubuka nje. Or umuntu qathi isho nodakeni, inukelwa udaka emakhaleni. Ngoba it's kula kwi-nature. Banjalo abantu abasha abangazelwe. You can give them good teaching, bayakubuka nje. Basuke la baqhubeke bayodakeni. It does not change them. Amen. But the word of God
Glory to Jesus. Izwi elifika ngamandla emntwini limbulale abe ngofile maqondana nesono. Glory to Jesus. Nikhona kodwa abathandekayo, you must die to sin. You must die to sin. Ungabi lapha nje kanti isono sikunukela ngamakhala. You know, sikunukela ngamakhala isono ubhizi uparticipate enkonzweni. Kodwa sinukela emakhaleni. Lendlu ngeke ibe nawo amandla uma abantu abakhonzayo abaparticipatayo bengenayo experience. Sizohluleka. Impi kaJehova ikwazi ukuwina if there is a sin. Mabezwa ngoba bakwa-Israyeli sithi isiprophet okhiphana okungcolile phakathi kwenu. Nikhona bazalwane? Sanctify yourself. Glory to Jesus. Noma izowina impi kaJehoshaphat. Kwathiwa akumiswe kwaletha strategy kwathiwa misani abahlabeleli. Thola abahlabeleli nizowamisa nibamisa kwi-forefront bahlobe ngobungcwele. Bahlobe holiness man. Because holiness attracts the anointing. Attracts the power, attracts the glory. So, experience number 1, it is a regeneration, genuine salvation, repentance. Amen. So after repentance again, then yenziwa ke le ye baptism to confirm what is already happened in your spirit. Yabona ke abantu uma kufika imessage lapha yakho ifamily yakho ukuthi umalume akasekho ushonile. Bayakhala abantu benze njani? Bayakhala. Kukhona laba abangakholwa kahle athi hayi ngiyokholwa mhla ngifike emngcwabeni. Amen. Ingakho malehla ibhokisi bekhona abantu abaqala phansi bekhala anikathi lehla ibhokisi. Lento ithi awu akasekho ngempela uhambile. Amen. Ezweni lobumnyama kwi-kingdom of darkness kumele kwenzakale kanjalo. Ngalenkathi nje sikubhabhadisa kube into ethi bye bye kwi-kingdom of darkness. Umbuso obumnyama uthi awu usesishiye ngempela. Ungavuka emanzini ububuyele khona futhi ngoba uye wangcwatsha ungafile. That is why ke iningi ibhoke isendlini kaNkulunkulu. Ningi ibhoke yabona yonke into esiyenzayo yokubasi udla isono usula umlomo ngiphoka konke lokho. Yonke into yenzayo imjolo siphoki lezo. Phoka endlini kaThixo. Uthi bayikholwa manje futhi kukhona ama manifestation of the flesh, manifestation of the old man. Uphoka. Wangcwatshwa wena ungazange ufe. Kwadlalwa ngawo. Alibonga igama lenkosi. Manje sithi expecte kuwena ukuba kuvele izithelo of a new man, the fruits of a new man, but it's only manifestation of the old man to you. Ulaka, inkani, lack of submission, rebellious. Those are the works of the flesh. The manifestation of the old man in the house. Ngoba awufile uJesu uthi othanda ukungilandela makazidele. He must deny himself. So let me come and deny, lisho to do away with yourself. Lisho to do away with self-interest in to lose yourself, to forget about yourself. Amen. And you take your cross. Each and every day you die. You live a life of death. You live a life of kulmani. Death. Ufa njalo. Ufa kuphi khona? Ufa kuwe, uself. Uma bekukhuba uself efuna ukuresponda uyayikhuza, you die to self.
You take your cross. Cross means death. Amen. Take your cross daily and follow Jesus. Live a life of death daily. Ungabusa responda eyintweni zalokhu kuphila uresponde ngo old man, responda ngo new man. Die to self. Uthi uPaul akusayima uphila uKristu ophila kimi. So, experience number 3, uthi uPaul okuyona ke a main subject. Albong kamalengos. Oh, glory to Jesus. Mandali makushadabaya. Uthi ke verse number 38, after esethe and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ. Uthi ke for the remission of sins. Ukuze kuhlangule izono zenu, and bese ke and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Amen. You shall receive the gift of the Holy Spirit. So dlula ke kutheni usewusindisiwe, dlula ke kutheni uzilwa kabusha, receive the gift of the Holy Spirit. Amen. Lalela ke, the new life asho sonke, or the Christian life asisho, begins at the cross. Sure no. The new life begins at the cross. Say it again. But Christian service begins at Pentecost. But Christian service begins at Pentecost. Asiqale phansi ke. Christian life begins at the cross. So okusho ukuthi akwazi uba umKristu, akwazi uba umzalwane, akwazi uba ikholwa elifuna uJesu without the cross. It begins at the cross. Then number 2, Christian service. Okusho ukuthi ke ukuseva ke manje, to become a minister, to become a servant in the house of God, it begins at Pentecost. Okusho ukuthi awukwazi uba yi-servant, awukwazi uba yisikhonzi in this kingdom without the experience of Pentecost, without the experience of baptism of the Holy Spirit. So ubhabhadiso lukaMoya oNgcwele introduce you to service.